uJesu Kristu uyinkosi. Siphakamisa ukubonga kakhulu ukusithwala ngemkhuleko kusukela silungiselela umshado kwaze kwaba sekugcineni. Sibonga izipho enisiphe zona abazalwane. Abazalwane bonke kwamagatsha ahlukahlukene abasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ikhaya lezwi. uNkulunkulu anibusise njalo ngene kwenze kuthina siwumndeni wakaZikhali. Siyabonga kakhulu, siyathobeka ukuthi nje sithi uNkulunkulu anibusise. Kusukela ukona konke sizwelile ukuthi asihamba isodwa, kodwa ngomusa kaNkulunkulu nisithwele ngisho nangeziluleko, nangemkhuleko, nangamandla enu onke. Nomakhelwane, siyabonga abazalwane, uNkulunkulu anibusise. Siyazithoba kakhulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Mama Zikhali nobaba Zikhali bayabonga kakhulu. Siyabonga. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba Nsimande nawuma, ngiyabingelela kakhulu, ngiyathoba. Ngibonga baba uNkulunkulu ngokuba ingxenye yegroup ekhaya lezwi. Ngiyambonga baba uNkulunkulu ngakho konke, imkhuleko bazalwane, ngiletha ubufakazi. NgiMkulunkulu ngibusela abantwana ababili. Lo mfana okuyena oqala usebenza kahle, kodwa benganginikezi ngisho uzukwa abazalwane. Kodwa ngokungena ekhaya lezwi useyangazi ukuthi ngumzali wakhe, useyangazi ukuthi kufanele ngidle. Bazalwane, angazi ngabonga ngithini baba nomama. uNkulunkulu anibusise, anigcine. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni endlu kaJehova kuyabonelela. Ngithanda ukubonga baba uNkulunkulu ngokusipha indodana yakhe inkosi uJesu ukuba size kuye ngayo. Ngibonge nangokusipha ubaba umpostoli ngakho konke asifundisa kona ekhaya lezwi nasentabeni endlu kaJehova kuyabonelela. Ngithe sengingenile ekhaya lezwi ngacela idate yokuvuma izono emva kokulalela iy'nkonzo wangipha ubaba umpostoli. Ngayibona idate yami ukuthi yona ikude, kodwa nje ngavele nganokuthula ngamukela lokho. Kanti ubaba umpostoli usazophinda angisendele imeseji enye exolisa nge-Q&A engiyala ukuba ngibekezele ngenxa yokuba baningi abalindile. Ngiyambonga kakhulu ubaba uNkulunkulu ukuthi ungigcinile lwaze lwafika lolu suku ukuba ngikwazi ukuvuma izono zami. Emva kokuvuma kwezono zami ngizwe ngiphola ngaba nanokuthula. Nje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuthi luze lufike usuku lwami ngikwazi ukuvuma izono. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyaxolisa ngokudelete kaningi isuke yeqe ecele ngale ku-3 minutes. Ngiyaxolisa baba. Ngiyabingelela uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba Sibande nomama Sibande. Ngibingelela ikhaya lezwi, ngibingelela entabeni kaJehova kuyabonelela. Baba, ngilethe ubufakazi. uNkulunkulu ngizombonga ngakho konke angenzele kona. Ubaba bekagula avele ezinye izinto ngathi lezi zinto abazibiza ngokuthi imbuzi. So bese ngivelile umzimba wonke lo uchicha manje, zona zichicha amanzi. Ziyaluma futhi konke ey'nyaweni, enhloko, emzimba wonke lo nasekhanda naphansi kwey'nyawo. Base bese zivuvuka kula maviki aphelile besivuvuka. So ngalokho ngiyacela lo mkhuleko silokhu sikhuleka ngawo. Ngizombonga nje uNkulunkulu ukuthi baba uNkulunkulu ungisebenzele, upholile ubaba. Sekusele nje amabala layo kodwa yena upholile, besithintitheka kube ngathi makathintithile laphansi kusale izibe eziningi kabi. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngibonga kakhulu baba iy'fundiso zakho. Ngiyabonga nomkhuleko osithumelele wona uyasebenza baba. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga baba, ngiyabonga. Futhi engikubonga kakhulu ukuthi ubaba ngihlale naye HIV kodwa amaphilisi akasawaphuzi ngoba uNkulunkulu ekhona wawayeka. Uyaphila nje, uNkulunkulu wamsiza kuko konke. Ngihleli naye nje ngangingazi ukuthi u-HIV kodwa uNkulunkulu ngokungisiza
saba abazalwane uNkulunkulu wasisiza sasindiswa. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngithi uNkulunkulu ukhona mkhulu, uyaphila. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela Baba egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu, umsindisi wethu ophilayo. Ngibingelela ikhaya lezwi, intaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, kuthe nje emasontweni ambalwa adlule, noma sekuthanda ukudlula, kodwa-ke ngoba uNkulunkulu Baba uyibekile enhlizweni yami ukuthi angikudlulise lokhu, ngibabaza amandla akhe, negama elithi uJesu Kristu inkosi ukuthi lisebenza kakhulu. Ngiye ngathi mangiya ethoyilethi, ngathi mase ngiya ngakulayini ngisaya ethoyilethi, wavuka into ethi enhlizweni yami, kambe ubaba uNsibande wathi masiye ethoyilethi asothandaza, sithi inkosi sengiye ethoyilethi, ngicela uhambe nami. uJesu Kristu inkosi. Ngibese ngithi uJesu Kristu inkosi, ngihambe ngize ngiyofika ethoyilethi. Mangivula umnyango ngithola ukuthi kunenyoka phakathi, bese ngivula umnyango bese ngikha induku. Mangiqeda ukukha induku ngilokhu ngithi uJesu Kristu inkosi, ngiyafika inyoka ngisayiboni, ngiyicinge ngingayitholi. Hhayi, ngibuye ngenze into ebengivele ngizoyenza ethoyilethi, bese ngiyaphuma ngigeze izandla, bese ngingena endlini ngithatha ushibhoshi ngifike ngithele ngizingeze ethoyilethi, bese ngithela nangaphakathi, ngishiye kanjalo, bese ngiyahamba ngihlale. Kuthi ntambama kube khona into ethi ake ngiphinde ngiyobheka ngoba angiyibonanga iphuma le nyoka, futhi angiyibonanga ukuthi ibaleke yashona ngalapha. Mangifika izijijele ngasemuva, izenzile isondo ngasemuva kwethoyilethi. Ngimangala ukuthi awu Nkosi yami, sengize ngahlala esithini ngenza into ebengiyenza ngaze ngaqeda, le nyoka ayizange ize ingilume. Hawu, ngibabaza amandla kaNkulunkulu Baba, bese ngithatha ushibhoshi ngiyithele, bese ikwazi ukuswabuluka iphume, bese ngiyayishaya ngiyibulale, ngiyithathe ngiyilahle. Ngambabaza nje uNkulunkulu Baba, ngathi Nkosi ngiyabonga, leli gama elithi uJesu Kristu inkosi liyasebenza ngempela, liyamangalisa. Singayeki ukukhuleka bazalwane, noma ngabe siye ethoyilethi noma ngabe senzani, asilibize leli gama linamandla, lithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi. Sawubona baba na mama, bazali bami emoyeni lenge baphiwe inkosi uJesu Kristu. Hey, ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi Baba ngingasuki kulo mhlaba, ngingahambi ngayesihogweni. Baba ngahlangana uNkulunkulu wangisondeza kuwe. Hey, ngithule nje ngithukile, ngisamangele. Inkonzo yabasha, isihloko esithi isiqalo nesiphetho engqondweni. Hayi, akakho umuntu ongayisazi isihloko esinje ongabizwanga inkosi Jesu. Mina kungikhanyela sobala Baba ukuthi ugitshelwe impela ngomoya oyingcwele. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyanibingelela entabeni yendlu kaJehova nasekhaya lezwi bazalwane. Ngize ngiphambanisa nokubonga ngoba impela inkonzo yabasha, hey, ngisale ngithukile. Ngiyambonga uNkulunkulu. Baba, siyabonga ukuthi uNkulunkulu asiphe wena. Qhubeka Baba usifundise. Ngilalele, angithule nje ngilalele Baba. Uyangethusa. Ngiyambonga uNkulunkulu. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Makabonge uNkulunkulu osithandayo. Makabonge uNkulunkulu waba nemicabango emihle ngathi kusukela kudala bazalwane. Nowasithandayo. Sibonge noNkulunkulu Baba owasibizayo. Bazalwane nokulwela ukukhethwa, sesilela ukukhethwa namhlanje.
Bazalwane, ngathathwa ngelilanga ngilele ngayisa esihogweni ine-pushing yesihogo lapho khona abazalwane, and ngabuka ubuhlungu abazalwane abadlula kubona bazalwane labo la mlilo wesihogo loyana ungathi uNkulunkulu uyacasuka. Mawukushisa unolaka uyabona ukuthi ucasikile une-enga uyaphila. Kunokuthi wehle bazalwane uyanyuka ngendlela ababeshaya ngayo bazalwane kimi ngingekho phakathi ngingasho mina ngiyaphila ngithi angifile. Bazalwane kwahlasibula umzimba, uhlasibula ngathi ngaqhela kuleya ndawo. Bazalwane ngendlela ababeshiye ngayo izikelethoni, amathambo, angithi liba mhlophe ithambo lomuntu. Lapha lalela emnyama. Kunokuthi wehle la mlilo uyacasa ukushise kakhulu ngesikhathi ukushisa kakhulu ngesikhathi bazalwane angazi awuchaza kanjani. Wasekuqhamukizwe bazalwane. Athi abazalwane abayeke ukuzithethelela. Bonke abazalwane abazithethelelayo isabelo sabo silapha kuleli chibi lomlilo eHades bazalwane. Kunezona ezincane lezi zithi sincane uvama ukukhuluma ngazo umkhulu wabompostoli. Athi umuthi ungathi uzokwenza ukuthi ungakwenzi ngoba isono lezo zono lezo ezisa abazalwane esihogweni. Lithi iBhayibheli 1 Peter chapter 2 ngakho lahlani ububi bonke nobuqili bonke. Kubi phambi kwaNkulunkulu ukuthembisa ungafezi bazalwane. Nobuqili bonke kusho ukuthi wena uliqili phambi kwaNkulunkulu ngalezi zinto ezincane. uNkulunkulu akawusiyeka abazalwane. Asiqapheleni lezo ezincane. Konakele bazalwane uSathane uphumile bazalwane uyasebenza ngendlela emangalisayo. Akafuni namuye ezulwini. Ngakho bazasiqapheleni izona ezincane. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba uNsibande, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Baba, ngicela ukudlulisa lo bufakazi mayelana nesivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi. Kunama-light la aba ngaphandle kwendlu esiwabiza ngama-security lights. So kwenzekile nje kula masontwana adlule, ngiyaxolisa ukudlulisa lo bufakazi sekulithi, kodwa iyangidlala lento ukuthi why ngingabudlulisi. Ngathi ngiyakhanyisa endlini ngathola ukuthi leli elinye ilathi alikhanyi. Hhayi, ngahamba-ke ngalivala ngakhipha iglobe. Lama-globe lawa abhalwe energy globe, amhlophe amashubhana nje kanje. Mengiyihlola le globe ngithola ukuthi hhayi, akukho likhombisa khona ukuthi mhlampe ishile noma mhlampe ilimele. Ngoba ikhombisa imishile ukuba nombadlana omnyama otshengisayo ukuthi ishile. Hhayi, bese ngiyikhipha ngiyibone imhlophe, ngiyi-check-e ngiyikhipha, hawu imhlophe nje, akukho lokhombisa khona ukuthi ishile. Bese-ke ngithi awuthi ngiye kuleli elinye elikhanyayo i-light, ngifike ngikhiphe le ekhanyayo ngiyifake khona, hhayi still ingakhanyi. Bese ngithatha leli ebelikhanya ngiyofaka kuleli engikhiphe khona le globe engakhanyi, lifike likhanye. Hhayi, ngibuke ngiphinde ngiyifake okwesibili le globe, lutho ingakhanyi. Ngithi hawu, hhayi kusho ukuthi inkinga iyona-ke mhlawumbe iglobe ngoba sengi-check-ile la engena khona akukho nkinga. Hhayi, ngithi awuthi ngiyifake okokugcina, ngiphinde ngiyifake okokugcina, lutho ingakhanyi. Hhayi, mese ngize ngithathe isinqumo sokuthi hhayi, angingeni endlini ngothatha enye eyisipele bese ngizoyifaka. Ngisahamba ngisathi ngingena endlini mese kufika umcabango ukuthi hhayi, hamba usho lesivumo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, ubone ukuthi kuzokwenzakalani. Hhayi, ngijike ngempela ngiphinde emuva. Ngifike khona bese ngisho nje ngithi uJesu Kristu inkosi. Bese ngithi Nkosi Jesu Kristu, ngiyacela ukuthi ikhanye le globe. Ngiyifake kuvele nje bha. Manje inkinga mengiyibheka isikhanya ngaphezu kwalawa amanye. Angazi ukuthi sokwenzeke kanjani ngoba ingakacishi ibikhanya nje njengawo wonke la, kodwa manje kuze kube manje ikhanya ngaphezu kwalawa amanye. Ithe nje bha. Ngase ngithi uJesu Kristu inkosi ekugcineni futhi. Isimanga.
uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelela ibandla likaNkulunkulu. Ngimi lapha ukumnikeza udumo. Loyo owathengela abantu izulu. uJesu indodana kaNkulunkulu, inkanyezi eyabonwa yizazi zasempumalanga, zathi ukuyibona zasuka zayilandela. Inkosi ezalelwe esibayeni njengethole, ingani wonke amakhosi azalelwa esigodlweni. Lena inkosi ezalwe kwathuthumela amakhosi, yazalwa kwabulawa abantwana, yazalwa kwaphushwa amaphupho, yazalwa zayibona izazi imibono. Owehla emthini ngezibanzi, waze wangena emfuleni iJordana, wathi ukuphuma kwavuleka izulu, waphuma kwakhuluma osemafini, wathi lo uyindodana yami ethandekayo izweni. Ingonyama eyabhonga ehlane yamudla uSathane, yabhonga ehlane yamila umhlwenga, yabhonga ehlane yamila amabamba. Ingonyama edle umoya yaphila, ingani zonke izingonyama zidla inyama. Ngizwe umsindo entabeni iJerusalema, ubangwa amadoda namakhosikazi bekhulekela inkosi igibele ithole lembongolo. Bayede kulo izulu eliphezulu, ingqungqulu eyashaya amaphiko phezu komuzi iJerusalema. Kwaze kwasa amagosa enkosi ethuthumela, kwakumbulukweqa amatafula, izinsephe zafakana imilomo. Lena inyanga engagaxa izikhwama, ingani zonke izinyanga ziyagaxa. Inyanga ethwala intelezi ngomlomo, umchintso wamadimoni aseMagadaria. Wawakhuza amaqede yakhala ubuqanduqandu, ayokhosela kokotshi. Kangangokuthi nanamhla amadoda kulelo zwe asamangele. Ngimzwile ememeza uLazaro waseBhethaniya, wathi ukumbiza amaqede zaqabuka, izibopho zokufa, wabuyela umoya waphila. Maye, ubani ongamelana nolizwi likaNkulunkulu na? Uhambe phezu kwezilwandle njengethonga, wenza imane ehlane kwadlana esinedolo, wagezisa impumputhe yandukubona, wakhuluma nesishosha sandukuhamba. Lona umphiko ongenacala, ingani bamphika bamhlophe bemazi, amphika namaJuda, kazini namaAfrikani yakumphika kuze kube nini? Ngisho uJesu isotsha elihlome ngothando, inganonke amasotsha ahlome ngezikhali. Ngimthanda esephindisela indlebe enceku, ebigenxe uphethu esensimini iGetsemane, ngoba egcwele umsa nothando, noma esejuluka igazi. Bayede kulo izulu eliphezulu, ingcwele eyale ngemthini njengesoni, kanti ngokwenze njalo zonke izizwe sezitholela inkululeko. Lena inkosi eyandisa yabheka phezulu, bayigqolozela amaJuda akhulula uBaraba ejele. Lena ingqungqulu eyandisa yabheka phezulu, bayigqolozela abafundi bemangele, bethuswa ababegqoke izingubo ezimhlophe, bethi nimeleni nimangele lapho na? Ngoba uhambe kanje, uyobuya kanje. Nina nonke bazalwane, nani nonke abashumayeli, phumani nubikele umhlaba, nize nutshela ukuthi uboga ulubheke, ngoba liyeza iwundlu likaNkulunkulu ukuzolanda labo abazono zabo zithethelelwe, zihlanziwe ngegazi. Kusho uJesu, umbizo ongenanxana muntu, umlomo ongathethi manga. Bayede, bayede, bayede kulizulu eliphezulu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba umfundisi nomndeni wakhe. Ngibingelele ekhaya lezwi. Ngibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Hayi ngithi mfundisi ake ngidlulise napho ubufakazi bokubonga uNkulunkulu. Umfana wami lo mncane, ngithi angiqale ngaye. Ngangishilo ngathi wathola umsebenzi emathekisini.
Lo msebenzi wasematekisini wayengawufuni, nathi umndeni singawufuni. Ngenxa yesimo-ke sezimo zemisebenzi ingekho sathi akabambe, kodwa engawufuni. Ngikhumbula ukuthi esangenile kulo msebenzi wayene-2 weeks engenile, wathola ingozi. Washayiswa imoto, behamba right, ishayisa le quantum ayishayelayo. Akwangalimala muntu kule quantum, akwangafa muntu, kwafa imoto kuphela. Ngawabonga amandla kaNkulunkulu. Okay, wahlala ekhaya-ke umfana wami. Kwaphela 3 weeks ilungiswa le moto ingapheli. Waze kwathi emva ka3 weeks bambiza futhi. Waphindela. Mayiphindela usebenze 2 weeks ephindela. Wavele wabuya ngibona manje sehlele ekhaya. Ngathi mina indaba manje usuhlala ekhaya. Wathi yena, ayi ma, sekufe khona insimbi yemoto efile lapha kule quantum, manje sazothengwa kulungiswe yona. Hayi, kuthe esontweni lesibili ngaya kuyena ngathi, wesibu mntanami, ake ulalele nawo amaRoma 10 verse 9. Ake ufunde ulalele lamaRoma 10 verse 9. Ngenzeka ukuthi uNkulunkulu uzokusiza uthole umsebenzi owudingayo. Ngamnika amaRoma 10 verse 9, wawafunda amaRoma 10 verse 9. Laphela lelo sonto esentweni lesibili wakuthola omunye umsebenzi ongcono kakhulu kunalo wasematekisini. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu. Nalo mdala-ke naye ubengasebenzi. Naye ngake ngamvumisa amaRoma, wavuma, ngamvumisa amaRoma 10 verse 9. Kwathi inyaya esontweni lokuqala, esontweni lesibili nelesithathu ngaphinde futhi ngamnika ngathi ake uwafunde ngamaRoma 10 verse 9, ake uwafunde walalele. Wathatha la kufunwa, wawalalela, wavuma la kuvunywa khona ngomlomo. Awu, aliphelanga lelo sonto naye wathola umsebenzi. Bayasebenza nje bobabili. Ngiphakamisa udumo ngithi angimbonge uNkulunkulu kakhulu. Ngiyawabona amandla akhe, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba umpostoli, baba uSibande, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu kuleli thuba nje anginika lona lokuba ngifakazele izwi likaNkulunkulu. Ngifisa ukufakazela le VN ethi amafoni anemikhuleko ekhaya lezwi embethe umlilo. Hayi impela baba, embethe umlilo. Ngibonile nje uNkulunkulu ngihlangabezana nesinye isimo lana semoya kwenye yezingane zami la, kodwa umkhuleko wangomhla ka7 October, ayi angazi uNkulunkulu vele wangenza nganamathela kuwona, nganamathela kuwo, cabanga nje ngo-October, uDisemba manje, kodwa uNkulunkulu wavele wangihlehlisa wangisa kuloya mthandazo wangomhla ka7 October. Nkosi wawuthandaza baba, uvula inkonzo, wakhulekela abagulayo. Uthe uma usuqeda intshumayelo wakhuleka qede, Nkosi Jesu wabiyela imizi yethu, wakhuza imimoya wayiphosa kwalasha. Nkosi Jesu, awungisizile loya mkhuleko. Baba siyabonga, siyabonga. Impela ngiwufakazi, ngithi angifakaze lokho ukuthi impela imikhuleko yasekhaya lezwi, hayi amafoni analeyo mkhuleko ambethe umlilo. Awumbethe baba, ngineqiniso, ngikubonile lokho. uNkulunkulu wasinqobela nje umoya omubi obuvunguza nje ingane izoxabana nezinye iy'ngane ngento engekho. Hawu ngabona ya, kodwa uNkulunkulu emuhle, kwangalimala muntu, kwangenzeka lutho ngoba sibiyelwe ekhaya lezwi. Cabanga iy'ngane zisukela le kude, Nkosi yami, eGoli zivakashile, zingivakashele. Iy'ngane zosuka umoya omubi nje, womona, yavele ngenomona. Uyangqwinda, yabafuna ukubagwaza ngammese, kanti sihambe yayontshontsha ugologo. Bazalwane kwenye indawo. Hayi baba, ngiyambonga uNkulunkulu. Hayi ngiyabonga. Uyabona ukungena kwami ekhaya lezwi sengiyabona uNkulunkulu wayihloseni ngakho. Ngiyabonga kakhulu baba. uNkulunkulu abe nathi, uJesu Kristu inkosi.
amen. uJesu Kristu yinkosi. Tata, ndiza nombulelo okanye ndiza nomqondiso okanye ndiza netestimony yento uThixo andenzele yona inkulu. Ndiyambulela uThixo ngekhaya lezwi, ndiyambulela uThixo ngobomi bakho. Tata, indiqale le nto end of October uba ndizawuqala emsebenzini omtsha nge-4 kaNovemba. Bendikade ndingasebenzi, kwaphuma ishashaza apha esithendeni, the heel on my left foot, ngaphakathi into engathi sisitshanguba, ingathi yi-ringworm kodwa ayiyo ringworm. Omnye usiste endikhonza naye athi hayi ifake i-gentle magic, ndiyifake i-gentle magic le nto ibe ngathi iyayeke phana ibane ibuya irhawuzelela kamnandi, yaye iba nkulu. Yaphela le nto kweli side lapha kwi-heel on the right side, yajika to the left side of the heel, yangathi ndiyabola. Uphuma amashashaza afuna uhlangana abe lishashazi liyi-1 elikhulu, igrey, andikwazi nokuyi-explaina. Kwale last week ndisemsebenzini athi ubhosi wam, hayi ndicela ugoduka inyawo lakho lidumbile. Xa ndilijonga lidumbe kakhulu but andiva kwanto. Then le ndawo ke ngoku iluma kakhulu le nto ingathi iyabola, ingathi ndiyabola, ingathi ndigrishi ndiyabola. Ndamamela ke tata ezi voice note, ndithanda uzimamela ebusuku ngoba emsebenzini andiyiphathi ifowuni kuba ndisafika, andiyiphathi. Ndamamela kokhona ebefundisa ngayo ngoJesu Kristu yinkosi. Ndathatha tata imfundiso ndayenza, ndathi ndiyakutshisa ngegama likaYesu. Umzimba wami yitempile kaMoya Oyingcwele, futhi nam ndiphila impilo engcwele. Ayinalungelo le nto yenzekayo empilweni yam, ndiyakutshisa. Hamba, uJesu Kristu yinkosi. Ndibane ndisithi uJesu Kristu, yiphinda-phinda uba lo mzimba yitempile kaMoya Oyingcwele, uJesu Kristu yinkosi. Bendiyigxile kwindaba yayo uba uJesu Kristu yinkosi. Tata, unyawo lupholile, akusalumi, akusathini, ingathi ndibalisa isitori. Uba bendivumelekile bendizokuthumelela izithombe za-before nangoku, ingathi kwenzeke imagic. uJesu Kristu yinkosi. Jesu Kristu yinkosi. Baba, ekuseni ngibonga ungena ekhaya lezwi baba, uningi okushintshela empilweni yami. Selokhu ngaqala ukuvuma izono, ngiyamuzwa uNkulunkulu eyisiza impilo yami, ngiyamuzwa engidakula ngesakhe isandla esinamandla. Ekuseni ade ngivukelwa ngathi nje khona izinto ey'khulumayo ukuthi nike singakhathaleli udumo, singakhathaleli ukuthandwa, singakhathaleli ukubukeka, ngoba izinto ey'limazayo lezo. uNkulunkulu since ngiqalile ukuhlambuluka, ngiyakuzwa khona ngizokukhonektha, ngisho kufundizwe khona into engiyizwayo, khona into engiyenzekalayo. uJesu Kristu uyinkosi phezu kwempilo yami, uyishintshe kakhulu impilo yami, uyishintshe kakhulu. uNkulunkulu wangipha namandla okuphuma lapho ebengikhonza khona, ngoba izinto ey'ningi bengahambi ngendlela. Ngaphuma ngalalela umoya ukuthi angiphume ngephi, ngaphuma lapho engikhona, ngiyamuzwa uNkulunkulu ngoba phela umngcwele kuyahlanjulukwa. Isono, ukuhlukana nesono. Ngathi yes Lord, ngathi ngiyabonga Nkosi ukuthi baba ungithathela wangibeka la. Ngiqhubeka nohambo, ngisohambweni lokukhonza uNkulunkulu. Ngizizwela ubumnandi, ngizwela ukukhululeka, ngizwela ukukhula eNkosini, ngizwa yonke into. Ngizothi abantu abahlala eNkulunkulu, abantu abalilalela izwi baqede balenze, bayeke ngisho ukufaka ama-emoji ngoba wafunakali. Abadelele umthetho wezwi kodwa abadelele uNkulunkulu uqobo, ngoba uyena uNkulunkulu osuke ekhulumile. Asimlaleleni uNkulunkulu, senethuba thina, sisenenhlanhla thina, ngoba sikwazile ukungena sithole iy'fundiso, sithole ukwazi ukuthi ikuphi okuhle nokubi. Ngizosho njalo ekuseni ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi. Baba umpostoli, ngicela ukubingelela mina mama. Ngiyakholwa uNkulunkulu usangigcinile emsini wakhe, usanibiyele. Bingelela abazane bonke ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela baba, siyambonga kakhulu baba uNkulunkulu, umusa asenzele wona ukuphila nokusondla ey'nkonzweni zabantu abasha. Hayi baba, siyambonga uNkulunkulu. Nathi besisemsebenzini sondlekele kakhulu,
sibuka ku-YouTube, silalela ku-WhatsApp. uNkulunkulu usisizile kakhulu, sondlekile. Baba sanibonga uNkulunkulu nangobufakazi nje babantwana bakaNkulunkulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, sithi nje uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyakubingelela baba umpostoli uNsibande, mama umpostoli uNsibande, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Ngiyabonga baba ukuphinda unginike ithuba lokuthi ngifake le VN egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha, uJesu Kristu inkosi. Bengifuna ukuphakamisa nje ukubonga uNkulunkulu baba ngey'nkonzo ebesinazo entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Bengibonga nje ukuthi uNkulunkulu ube muhle kakhulu, ikhazimula phakathi kwethu, silalele izwi lenkosi usuku nosuku, indumiso nakho konke. Siyambonga nje kakhulu uNkulunkulu baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sibonga nokudla, siyabonga baba. Ngiyabuka nje ukuthi lo 300 rand esiwukhiphayo awuthathi lutho ekudleni esikudla entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ukudla okudliwa ngey'khathi eziningi kangaka, siyambonga uNkulunkulu. Kade ngichaza nanokuthi baba uyazi ngicishe nje ngangaya, kodwa ngomsa kaNkulunkulu wasenzela umusa. Benginama-challenge nje amakhulu, kanti uNkulunkulu engenzela umusa. Ngosuku okwakufanele sihambe ngalo ngakhohlwa ikhadi emsebenzini, kodwa nalokho ngakubona nje sengivukile ngabo-8 ngizitshela sengiyalungiselela uhambo siNonhlaka, kanti ikhadi lami lasebhenki alikho, ngikhohle emsebenzini. Kwafanele ukuthi ngigibele kabili ngiye emsebenzini, ngahamba. Uma sengibuya iteksi engangiyigibele kwabona nje ukuthi kunosathane. Kwaxatshana udrayiva nama-passengers, kwathukana nje la, kwaxatshana ngendlela emangalisayo. Udrayiva vele wahamba ngo-0 lapho ngilate already, u-12 wayesewushaya. Ngilate uma ngifika endlini, ngiyalungisa ezinye izinto uNhlaka wayengakaziqedi. Sigqoke silungise sihambe ku-freeway, safica kune-traffic engakanani, ngaze ngayofika late edrobheni. Bengifuna ukuxolisana lokuthi ngiyaxolisa kakhulu baba kuNkulunkulu, ngiyaxolisana kuwena, kubazalwane ngaxolisa nakudrayiva ukufika late, ngabachazela isizathu egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyambonga uNkulunkulu kodwa ukuthi konke kwagcina kwenzekile. Njalo nje ngivamisile ukuba nama-challenge makufanele ngiye ey'nkonzweni entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela, kodwa uNkulunkulu angenelele. Ngiyabonga kakhulu-ke baba, ngimnika udumo uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, kusihlwa kogcwetshwe kukaNkulunkulu. Baba, ngithanda ukuphakamisa ubukhulu bukaNkulunkulu namhlanje. Izolo ngingahamba nomfana wami ngaya naye eGreytown, kahle kahle sihlangane khona eGreytown. Bengisuka la ekhaya, suka ngaseDalton. Ekuseni uthi mama, lento yami ephatha amakhadi wami angiyiboni, kanti bekhona nelayisensi yakhe lapho. ayifuna angayitholi. Athi ngiyokwenza ikhadi eGreytown, ahambe. Ma esefika eGreytown alenze leli khadi. Ngingamlandela ngoba kukhona kade ngiyokufuna nami eGreytown. Uma ngifika uthi mama, ngithe uma ngiya la ngithenge khona i-cold drink, lesikhathi sesibuya. Uthi uma ngingena nje kwathiwa nansi into yakho loyishiya izolo. Uthi uma ngibheka into zami zonke ziphelele la kulento eholda lamakhadi, ngisho ilayisensi, yonke into ila. Kwawukuthi sengivele sengibuye ukuyokwenza ikhadi elisha. Baba, ngithi angimbonge uNkulunkulu, ngimbonge phezu konke, obusa phezu kwemibuso yonke, uNkulunkulu osinakekelayo, uNkulunkulu osithandayo. Yazi abazalwane mabafakaza esikhathini esiningi ngithule ngilalele ngithi uNkulunkulu impela unathi ekhaya lezwe entabeni yendlu kaJehova.
kuyabonelelwa makathi ubaba sibiyelwe entabeni yendlu kaJehova nasekhalizwe impela sibiyelwe akekho njengoNkulunkulu wethu akekho njengoNkulunkulu wethu ngiceda nokulalela ubufakazi labo mzalwane obeka seyinkonzweni zabasha uyazi makakhuluma inkulumo yakhe ngizizwa ngishokheka ngiyibone sengigucile baba inyembezi ziyehla uthe makafika lapho uthe makacocela nonkosikazi wakhe wabona unkosikazi wakhe kwehla inyembezi bengivele sengigucile ekhishini uNkulunkulu wethu lesithandiwe amazulu asithandile uNkulunkulu akasisize asivula amehla sivula ingcondo uNkulunkulu wethu siyabonga Jesu siyabonga uNkulunkulu wethu sibonga uthando olungaka uNkulunkulu asigcineni sonke kulesikhathi sokuphela konyaka baba siyabonga uNkulunkulu abe nani nonke lapho Jesu Kristu inkosi amen Yesu Kristu inkosi tata. Nobungqina sawuthi qabaqaba kancinci kuba buninzi. Njengoba kwakukhona umntana ngo-2023 owadutyulwayo owayemosha waze wadutyulwa kwisitshomi wasweleka samngcwaba. Kwakukhona ke ingxaki yombane wayemane utsweba ndihambe ndoripota uba umbane utswetyiwe uzolungiswa. Phinda kwazothi ngokwesithathu bathi hayi bazawunditshaja ke ngoku 23,000. Ndake ndahlala ke ndatsho kuye bathi heyi nditshajiwe apha. Waphinde yena wavele wazama ngeendlela zakhe waphinde wawukonekta kanti kungoku ke ngosezawusweleka wasweleka ke ndashiyeka ke ndinalo mbane ke. Ndandike ndathandaza ke kudada ndisithi ndicela into yokuba uThixo kenze ndide ndiphume kule nto yalo mbane ucwetywa ngulo mntana. Ndithenge umbane kwindlela erayithi ngokufront. Ke ngoku xa esithi hayi uzawuza nayo ibhokisi nyhani weza nalo mntu wafakwa apha emini ndikhona. Ndithi mna hayibo iphi kaloku ibhokisi? Hayi ibhokisi uzawuphinde efake. Only to find no wayexoka wasweleka. Yahlala nam ke ngoku nalale ngxaki yoba heyi uba ndingafa ndingaya kanjani ezulwini. Ndandiyibhalile ke nasenazikeni encwadini yokuhlambulula ndandiyibhalile le nto yalo mbane indisokolisayo indihlukumezayo. Hayi enyanisweni ke ndibulela utata oye wafaka enye into apha elantukeni ethi kuyiwe korejistwa. Ekubeni ndiye ndarejista nyhani kuye kwavunywa. Ndithetha nje ke ngokunana by Monday ndiye ndazofakelwa umbane. uYesu Kristu inkosi. Ndibulela kakhulu Thixo ngotata egameni likaYesu amen. Jesu Kristu inkosi. Baba ngiyaxolisa ngokudelete ngidlule ngo-1 minute. Ngithula ubufakazi baba ngibingelele kuwe baba uNsibande nakumama uNsibande. Ngithula ubufakazi begama elithi uJesu Kristu uyinkosi nomkhuleko kaMeyi 18 imisebenzi uNkulunkulu asenzela yona nokujwayeza abantwana ukuthi njalo babize leli gama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba umntwana umzukulu bekade ehamba eya eLimpopo njengenhlala yenza minyaka yonke. Wahamba naye umalume wakhe bahlangana halfway benobaba omncane wakhe umntwana. Nangempela ke mase behlukanile ke nomalume bese bevelelwa ingozi. Mayivela ingozi
ngizwe ngomzukulu wami omunye ethi hayi bo gogo ukuphi, nangu usibani bani sebayivelelwe ingozi. Ngibuze nje ngithi hawu banjani, abalimalanga yini? Athi hayi gogo ngathi abalimalanga. Nangempela sikhashana bese iqhamuka-ke ifoto eshoyo ukuthi hayi ilimele imoto kodwa bona abalimalanga. Ngokumethemba uNkulunkulu nokwazi ukuthi uNkulunkulu usinikeza isibindi esingakanani, ngoba kwaba nezwi nje elithi angene emkhosini ka-3 days. Ngabuza ukuthi hawu umkhosi ngizobe ngikhuluma ngithini, ngizobe ngikhuleka ngithini? Lathi ngizobe ngikhulekela izinkosi emgaqweni njobe kuzoba ifestive. Nangempela ngakwenza lokho. Emva kwalezo nsuku-ke sehamba kumzukulu sekwenzeka le nkosi-ke sengithi yingakho uNkulunkulu athi angingene emkhosini ka-3 days. Kusho ukuthi wayeyibona ingozi ezayo. Sengibonga ubukhulu bukaNkulunkulu nokulalela ukuthi ngingene emkhosini. Ngibonga nokungena ekhaya lezwi ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akhulumisane nathi. Siyabonga baba ngawe nomama. Siyabonga izifundiso zakho baba. uNkulunkulu akubusise njalo, akwandisele baba insuku zakho zokuphila. Sisawadinga lamazwi uNkulunkulu awabeka kuwe, owathululela kithi. Siyabonga baba ukuba nobaba ofana nawe nomama, izeluleko nezifundiso neziyalo. Cela Nkosi yami ukuthi abantu bangaphumi abangenile ekhaya lezwi, bayibambe le nkonzo yekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova. Kumnandi, kuyaphileka, ukulalela nje kuphela nokuvuma izono. Ngiloku ngibhalile, uNkulunkulu uyangikhumbuza ngiloku ngibhalile. Oh Nkosi, siyabonga baba, siyabonga. uNkulunkulu akuphilise njalo, ume njalo baba. Kumnandi ukuhlala ekholweni ngokuthi kumele basikulalela. Nalaba abaloku befaka amamoja, pressa phela ubheke ukuthi le moja ayingenisanga yini mhlambe ngephutha ngesakho isandla. Kwabalula besichazela abazalwane abanye ukuthi kwenzeka kanjani. Siyacela abazalwane singamkhubu baba uNkulunkulu umsebenzi ongaka wenza phezu kwempilo yakhe. Siyacela abantu bakaNkulunkulu asilaleleni uNkulunkulu mayekhuluma nathi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngokuba sekhaya lethu Jesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Ngiyathanda ukubingelela ubaba umpostoli umampostoli nomndeni wonke wakaNsibande kwelihle igama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele abazalwane bonke basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelela abazalwane basekhaya lezwi. Thanda ukubonga uNkulunkulu ngokungigcina ngisekhona entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa kuze kufike lesikhathi. Ngibonga imfundiso esizifundiswayo entabeni nasekhaya lezwi. Enhlizweni yami nje kugcwele ukumbonga uNkulunkulu ukuthi impela uNkulunkulu uyasithanda bazalwane. Iyodwa into engikhulekelayo ukuthi ngenze intando yakhe. Uma ngilalele baba umpostoli ekhuluma laphana kwi-Radio Khwezi, hey, ngamangala ukuthi eyinkosi uyasithanda ukuthi inceki yakho iyambula imfihlo ezingaka zezwi likaNkulunkulu. Lapha kade ifundisa khona ngokulahlekelwa umntwana, ukulahleka kwendodana kaNkulunkulu uJesu ehamba nabazali bakhe uMaria noJoseph. Kodwa manje utholakala bahamba nje umntwana selahlekile. Inhliziyo yami yathinteka ukuthi inkosi ngisize. Uma ubaba umpostoli esafundisa ukuthi makungashoni la ungalifundanga izwi, kahle kahle uma umzalwane efunda izwi ulifunde kabili noma kathathu ngosuku. Hey, ngayibuka ukuthi inkosi yami baba umpostoli wazasihlomisa. Siyabonga kakhulu nangenkonzo zabantu abasha ezingifundise kakhulu. Nami ngambonga uNkulunkulu ukuthi awunkosi impela noma bengekho kodwa wena Nkosi ubukhuluma nami. Ngiyamdumisa uNkulunkulu ngenkonzo ebezikhona nendumiso yonke. Sibonge nobufakazi babantwana bakaNkulunkulu abafakazayo usuku nosuku ukuze kwakheke thina. Lobo bufakazi buyangikhulisa, buyangakha futhi buyangiqinisa ukuthi impela kubiza ukuphikelela endleleni yokumkhonza uNkulunkulu. Ngibonga nje uNkulunkulu bekuyahambela abazalwane abasekhaya lezwi abahlala e-England, kodwa-ke bebeshadisa umntwana wabo. Ngambonga uNkulunkulu ukuthi ngempela izwi lenkosi lethu umhlaba ngokaJehova nokugcwala kawo. Impela uNkulunkulu ufuna ivangeli lisabalala umhlaba wonke.
ayilithi mhlabeleli hambani maKristu niphethe imbewu yezwi nihlwanyele. Siyambonga uNkulunkulu ngababa umpostoli ofike naleli vangeli. Imbewu iyasabala lumhlaba wonke, liyahlwanyelwa usuku nosuku. Ngiyabonga ethi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyathanda ukubingelela ubaba umpostoli, umama umpostoli, ikhaya lezwi, intaba kaJehova, intaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Abanye uNkulunkulu ubambulele bazalwane mebengena ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, uyabembulela, kodwa khona abanye abangambulekelelwe. Abanye babuza ukuthi kwehluke ngani unomfundisi ebandleni lakho, kuhluke ngani uma usungena umpostoli uNsibande. Bazalwane, mina khona lokho engikubonayo, umfundisi wami akakwazi ukungondla usuku nosuku, kodwa umpostoli uyakwazi ukungondla ngezwi usuku nosuku, like uNkulunkulu ehambele u-Adam no-Eva ensimini yase-Edeni. Elithi izwi kaNkulunkulu njalo ngokwesokudla wayehamba ayobabheka, abahlole nje ukuthi baphila njani, ebanakile. So-ke ilokho engithi umehluko ukhona mkhulu. Siyabusiseka, siyondleka, siyafunda, sithola nezinto ezinye besingayinakile ukuthi besele kuzo. Umuntu ongenile ekhaya lezwi kunesibusiso nje sokungena. Uma ngibheka okufanele ukuthi noma ngabe usungenile, mfuna uNkulunkulu ukuthi waye ekufakile waba yingxenye yekhaya lezwi, lekhaya lezwi. Kunomsebenzi esibizele ukuyenza eyahlukile. Nako baphumayo ithi inhliziyo yami uphume wabalekela umsebenzi obubizelwe wona. Musa ukuphuma noma ngabe uyimvu ebandleni lakho, noma ngabe ungumalusi uyinceku ebandleni lakho, kukhona obekufonakala ukwenze ukulekelelana nenceku. Umsebenzi bazalwane angeke yawenza yonke. Njengoba nje sino-WhatsApp sonke, angeke angene yena kubantu bonke, kodwa kudingakala kusebenze thina nathi esino-WhatsApp. Ilokho nje ekuseni engithanda ukumbonga ngakho uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Udumo kuNkulunkulu kube liphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozela nguye uJesu Kristu inkosi ephilayo. Baba, nasekuseni ngiyabingelela baba umpostoli uNsibande, umama umpostoli uNsibande, ikhaya likaNsibande lonke, abafundisi bonke basentabeni endlu kaJehova kuyabonela nasekhaya lezwi, nabazalwane bonke ngiyababingelela egameni lenkosi uJesu Kristu ophilayo, ngesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngithanda ukudlulisa ukubonga uNkulunkulu Baba ngomusa ngenzele wona kulamaviki aphelile. Ngaqala ngadumba iy'nyawo, ngadumba ama-ankle, ngadumba imilenze, ngadumba amadolo nangaphezu kwamadolo. Zibuhlungu iy'nyawo, zivuvuka ngazi ukuthi kwenzakalani. Ngacabanga mhlawumbe or ngiphethwe izinso, mara azikho ubuhlungu masemanzi ngiyawaphuza, ngingazi Baba ukuthi ukuhlaseleka lokhu kubuye kuvelaphi, kukhoswa yini. Kepha kaloku unxusile uNkulunkulu Baba, ngikhuleka ngisiziraba ngeJesu Kristu inkosi. Ngibeke isivumo sama-Roma 10:9 ka-18 ngikhuleka phezu kwey'nyawo, ngiyifuni phezu kwama-enkele, phezu kwemilenze, mangilala ebusuku ngisikhulekela, ngisiraba njalo ngisikhulekela. Baba uNkulunkulu wangenzela umusa, iy'nyawo zabohla, zaphela ukudumba, namanje ngiphilile. uNkosi Jesu Kristu ngiphilisile umugula wonke. uNkulunkulu Jesu wawuthumbela ezwini lakho, Isaiah 50:5. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba kakhulu ukuthi ungiphilisile, unginqobele kuko konke. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba kakhulu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, obunye ubufakazi engibulethayo la ngihlala khona,
Angikaze ngihlushwe amagundane kule kamera engilala kulo, but amagundane besewangena ngiwabone baba ayehla angena atshintshana angena esilingini ahleli phezu kwelo drop ahlupha nje amagundwane. So baba ngaloko waxosha ahamba ngadineka ngiyila ngathatha amanzi abilayo ngathi ngiyathela la ngene khona igundwane. Ngabe umntana wathi mama yaswashisa amagundwane ngathi zama hayi ngcono singawashisa sicela inkosi Jesu Kristu angenelele kulolu daba. Ngamnxusa inkosi Jesu Kristu Nkosi yesinaka amagundwane ayahlupha agcina saba abantu azibona nje lapho amagundwane ayadelela. So ngamnxusa inkosi Jesu Kristu ngathi inkosi Jesu ayilesi iphimbo lakho wadalile uyawazi wena. Even baba noma ngilele ebusuku semini nje ngicambalele baba ngiphuphe nje vela angena ngomnyango wangale front angibona angena amagundane nje amakhulu ngibona nje ukuthi la kuhlaseleka isitha la. So baba ngiyambonga uNkulunkulu baba kakhulu ukuthi usinqobele amagundwane ahambile athuthile. Ngiyabonga uNkulunkulu baba kakhulu bese ngifuna ukuthulile ngalofakazi bamagundwane nje ngifuna ukuthi ngempela ahambile vele uNkulunkulu inkosi Jesu waduthulile ngempela inkosi Jesu waduthulile. Ngiyabonga baba ngithi uJesu Kristu inkosi udumo lonke ngilinika yena ngithi ngiyabonga uNkulunkulu baba egameni lenkosi Jesu Kristu. uJesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyaxolisa kakhulu baba ngama-emoji ngibonile nami the mangibheka ngabona ukuthi nami ngingomunye bekade ethintekile ama-emoji ngephutha. Uthe ubaba mayikhuluma angabona sengazuthi ngumuntu ongathi unenkani. Baba ngiyaxolisa wengithule ngoba bengabonanga kodwa nginika isikhathi ngathi angiwabheke nami ama-emoji. Baba ngiyaxolisa ngicela ungixolele kakhulu, ngicela ungixolele kakhulu baba sengizohleze ngiwabheka ngoba lokho ngiyazi ukuthi uphambi kwakho ngikufaka esonweni. Ngiyacela baba ungithethelele kakhulu, ngiyacela ungithethelele baba. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba, uJesu Kristu inkosi baba. Mama nobaba ngangena emkhosini ka-3 days. Engeneni kwami baba emkhosini ka-3 days kuningi uNkulunkulu angenzela khona engithi ekuseni uNkulunkulu angimbonge baba Msibande noma Msibande ubaba ngey'mfundiso zakhe ziyasakha kakhulu. Ngithi angibonge baba ngithe ngiphume emkhosini ka-3 days abaqashi bami bangikhophulela imali. Angikholwanga baba, ngabonga kakhulu babaqashi bami, ngabonga ngaphinda ngabonga uNkulunkulu ngencwadi engaphuma ngayo yamaHubo 18 ethi ena ekuhluphekeni kwami ngakhala kuJehova, ngakhala uNkulunkulu wami walizwa izwi lami esethempelini lakhe. Leyo ncwadi baba yangikhuthaza kakhulu. Ngithi angibonge kakhulu baba, umkhosi wenza into ey'nkulu phekwe impilo yami. Ngiqhubeke baba njalo noma Msibande nesikhuthaze ngoba niyasakha kakhulu ngamazwi enu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Angisoze ngasuka kuye, kuningi engikufundile. Ubaba mbusise uNkulunkulu nomama. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela umpostoli, ubaba umpostoli Msibande nomama umpostoli Msibande. Ngibingelele ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Baba ngicishe bengithanda ukukhipha ubufakazi. Kunomntwana lana obekade efuna i-ID wami. Kungenzeki ngatholakala sakunyaka impela ngingatholakala. Sengibuye endaweni eziningi ngingena ema-ofisi ngingena ngalana. Kodwa nje baba nginade ngamukela ukuthi ngiyamukela ekhaya lezwi nokulalela. Ngibhale phansi yonke into nemkhuleko njengoba usikhulekela sithathe sifake engqondweni. Kwenzeka isimanga-ke wena baba, kwenzeka isimanga esikhulu. Ngizobonga naNkulunkulu, ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthatha kwami ngimfake enhlizweni nasengqondweni yami. Umntana uma etholile i-ID wathola nomsebenzi uzoqala nje ngoFebruwari esikoleni. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu.
ngiyambonga uNkulunkulu. Akekho ofana naye, angimbonanga ofana naye. Hawu baba, siyabonga kakhulu, siyabonga. Angazi ukuthi ngenze njani. Abangaboni ukuthi ubuhle bukaNkulunkulu bunjani. Abanye nje wabephuma nje sibafake baphuma, sibafake baphumela. Hhayi, abakezwa kahle baba, ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, ngibingelela ubaba, ngibingelela umama egameni likaJesu. Ngiphakamisa nokubonga kakhulu uNkulunkulu ukungena bazalwane ekhaya lezwi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi impela entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Siyabona kakhulu amandla kaNkulunkulu, sihamba naye uNkulunkulu endleleni. Ngiyathanda nje ukuthula ubufakazi noma sebudala, kodwa ngiyathanda ukubidlulisa egameni likaJesu ukuthi ngelinye ilanga ngangihamba ngiphuma eNyukhasela, sagibela nesangoma bazalwane. Masigibela nesangoma, kuqale kuthiwe lapha etekisini asivumelane sonke ukuthi sithi kunamaphoyisa azivimbile aphambili, asivumi ukuthi amaphoyisa sivume emaphoyiseni ukuthi siphume eGoli, siphume eNyukhasela, sisho ukuthi siphume eGoli, udriver udukile. Kwase kufika nje enhlizweni yami ngathi uJesu Kristu inkosi. Kwafika enhlizweni yami ukuthi angikwazi ukuqamba amanga. Ngase sengithi kudriver nakubagibeli asivumelane ukuthi ngeke simiswe amaphoyisa, asivumelane ngezwi linye elithi izwi lenkosi. Uma behlangene ababili nabathathu ngegama lami bevumelana, akukho okuzokwenzeka. Ngithi siyavumelana driver, asikhulekeni. Ngathi asivule izwi la uJobe 5 ivesi 8 no-9 uthi bengiyakumfuna uNkulunkulu ngibeka indaba yami, uthi yena owenza izinto ey'nkulu emangasayo engaphenyekiyo. Hey bazalwane, ngambona amandla kaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi bazalwane. uJesu Kristu inkosi. Ngabona amandla kaNkulunkulu, ngambona uNkulunkulu. Asasavinjwa ngamaphoyisa. Kwavele sisefrayede kwaphuma isangoma sathi sesiyaphuthuma siyabizwa. Kabheka ukuthi isastanist leli sasigibele naso asokugenqeka nemoto. uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngivuka nokuphakamisa leli gama nami elithi uJesu Kristu inkosi. Ebusuku namhlanje ebusuku nje kuzosakunamhlanje njengoba manje ku-6 o'clock lana, ngiyaphupha engathi kukhona umuntu ufike uyangicindezela, ungibambe emahlombe, ngiwele phansi. Kodwa ukuthi uma ngiwile phansi bese ngiyakwazi ukuphakamisa izandla ngimbambe naye emahlombe akhe, bese ngimemeza igama endlebeni yakhe ngithi uJesu Kristu inkosi. Yabona kimina ngithi ngifuna ezwe ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Abese kuyancibilika kwesingenhla, kusale ngathi amathambo ngenzansi, bese ngithi ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. Uma ngiphaphama ngibona ukuthi hayi bo kade ngilele, kodwa ngijabulele kona ukuthi uNkulunkulu wami uyangifikela ebusuku ngaleli gama elithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga baba, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibonga ney'nkonzo zabasha. Ngifundile, ngugogo, ngimdala, kodwa hayi bo ngazifunda izinto. Siyabonga. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngohlala njalo ngilidumisa leli gama elithi uJesu Kristu inkosi ngoba liyangenzela izinto. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi baba. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngiyabingelela
kubaba uNtsibande nomama uNtsibande. uJesu Kristu inkosi. Ngisangilethe lobufakazi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngibonga umntana wami uthe mawuqalwa lo nyaka esikoleni waba nenkinga, ngaba nexhala elikhulu. Ngengakhuleka-ke amaRoma 10:9 njalo ekuseni phama ngihambe ngiye emsebenzini beke ngishiye ngibakhulekisile-ke abantwana nami ngikhuleke. Manje sevaliwe iy'kole, umntwana iriphothi lakhe labuya lilihle kakhulu, uphasile and uphasile kuwo wonke amathemu wonke waphasa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga, ngibona nje ubukhulu bakhe uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu futhi uNkulunkulu ngawe baba uNtsibande nawe mama uNtsibande. Izimfundiso esizitholayo ziyasikhulisa kakhulu, nobufakazi futhi obulethwayo la ekhaya lezwi buyangisiza kakhulu, bunginikeza nami amandla nokuqina endleleni. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabingelela ubaba uNtsibande nomama uNtsibande nabazalwane bonke ekhaya lezwi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngithanda nje ukudlulisa ubufakazi ukuthi ngesonto mhla ka-15 ngiphume esontweni, kukhona usisi engihlangane naye. Mengihlangana nalo sisi okay besishera nje sixoxa nalo kade ngihamba naye, ufika nje sihleli phansi ngishera ubufakazi ukuthi sikhuluma nge-TV ukuthi i-TV ishesha kangakanani ukuthi usathane afake imimoya ngayo. Ngisho ukuthi isikhathi esiningi angiyibuki, ngibuka mhlawumbe mekunendaba kunaloko engifuna ukubuka okubalulekile. So lo sisi-ke bese nje etshengisa ukuyijabulela le ngxoxo esikhuluma ngayo, kanti lo sisi unemoya ngivele ngithi akalalele le nto kwabaseRoma 10:9 ngimvulele ngimdlalele alalele. Ngale nkathi elalela avele abhongise kwebhubesi kuphuma imoya ngaleso sikhathi, kuphume lo moya wenyoka kade sikhuluma ngayo, avele akhamise amemeze kakhulu. Ngimtshela ukuthi akasho lo mkhuleko kanye lo ngimsendela wona awulalele, awubeke endlebeni. So mase ulalele-ke ubona imoya iphuma ngaleso sikhathi-ke ngithi mina-ke uNkulunkulu usewenzile umsebenzi, hhayi bese sivele siyamthandazela abe right, abonge kakhulu. Ngale nkathi elalele-ke le VN kwabaseRoma 10 athi nanisindisiwe, shongodlama sithi thina insindisi yabo bonke abantu, wena nje ukuthi wamukela uJesu ulalela. Nampela-ke amukela uJesu ngaleso sikhathi elalele lo mkhuleko wabaseRoma 10. uNkulunkulu nje wawenza umsebenzi esigangeni endaweni la kwakugcwele khona bonke abantu, kodwa nje uNkulunkulu wawenza umsebenzi nje. Ngithi liyasebenza leli gama ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngibonile sebenza nje, kuningi uNkulunkulu asekwenzile nje. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Bingelela kubaba uNtsibande, ikhaya lezwi, intaba yendlu kaJehova. Ngibuye ngibingelele nakumama uNtsibande. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibonga uNkulunkulu ekuseni ngelanga lokuthi abatsha babehlangene kwinkonzo yabatsha. Ndaye ndafumana i-call ku-cousin sister wami esithi umzukulwana wakhe ufunyanwa zii-fits, 22-year-old. Ndabe ndisithi nkosi yami kwenzeka ntoni? Lo walapha endlini umzukulu wabesithi uNtsibande makhulu. Ndabe ndamsenda ndingekayipha uba ndizawukhwela imoto kukudala. Ndathi xa ndisiya ndafika sebemnikile umkhulweki, umntana sethe Baycom. Ndafika nam ndakhuleka. uNkulunkulu wamsiza ngendlela esisimanga. Nabamelwane bathi hayi nathi siyawufuna lo mkhuleko, siyawufuna. Ndabanika umkhuleko abamelwane. Ndathi khulekani nonke apha endlini, makukhulekwe wonke umntu nomntana. Naxa nilala nikhuleke, naxa nivuka ekuseni. Babe besithi kukho izikrova ezihamba apha ezibini. Ndathi izikrova
khulekani nithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Izikhova masihambe zibheke ehlathini. Okokoko ndabashiya nomkhuleko, kuthe cwaka, kuthe zisole. uNkulunkulu wenzile umsebenzi. Ndiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi azitshile ngale ndlela nakweyami impilo, ndimbone nefemeli yami imbone uNkulunkulu ukuthi uthi ungawonke umuntu angasindiswa afikelele ekuyazini inyaniso, ngoba ukuvuma uJesu asiyonto yami ndedwa, yeyethu sonke. Funeke simvumile uYesu ukuthi uyinkosi. Ndiyambulela kakhulu uThixo. Ndibonge kananjalo noMama Mtsibande othe ekuqaleni konyaka wasifundisa ukuthi masiphume kule nto yale migalelo. Thixo wandinceda kakhulu uNkulunkulu ukuthi ndiphume emigalelweni, ndiphume ezintweni zabantu. Namhlanje andisaphangeli, kodwa andityali mntu, andityali izivenkile ngenxa yeemfundiso ekhaya lezwi. Ndimbonga kakhulu uThixo, ndibonga uNkulunkulu ngekhaya lezwi oyisizileyo impilo yami. Ndithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi.